uNkulunkulu nanoma umuntu angasuka kuye kepha uNkulunkulu umuntu akamlahli. Mawuvuma ukuthi uJesu uyinkosi yomsindisi kulapho nomoya ingcwele uzomthola. Amen. Ngoba umoya ingcwele uyisiphiwo. Amen. And once you receive Jesus Christ, you receive the Holy Spirit. Amen. Inkinga kaSathane umuntu ocedayo. Amen. uSathane akathuswa umuntu oqalayo. Amen. uSathane uthuswa umuntu oqedayo. Pastor Gino Jennings invites you to join us for our first combined South African Holy Convocation at the Ellis Park Arena, 29 Bertrams Road, New Doornfontein, Johannesburg, 2094, South Africa. Services are Friday, August 7th at 5 p.m., Saturday, August 8th at 4 p.m., and Sunday, August 9th at 11 a.m. The first combined South African Holy Convocation at the Ellis Park Arena. For information, email fc.johannesburg@fcooljc.org. Welcome once again kwiKota 2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Asibingelele umoya ongcwele khona phakathi kwethu. Sibonge umusa wenkosi yethu Jesu Kristu elokho ehlanganisile malanga wonke. Siyabonga nje uthando likaBaba wethu. Namhlanje siphinde sibingelele nabangcwele futhi kwizindawo zonke la kufinyelela khona le message. Mhlawumbe uyaqala ukuhlana nale channel ngizothi mina ungasashintshi. Ungayindawo la ekhaya sikhuluma ke indaba ezimnandi. Indaba lezi ezithinta umuntu kanye noNkulunkulu. Akukho okunye thina sikukhulumayo. Ngizothi nje nawe hlala ngiyakholwa ukuthi sothi siqeda la yobusizakele. Sanibonga abazalwane ngayo yonke support eniyenzayo, ukulike, ukucomenta, ukusubscribe, ukubukela ama-advert nakuma channel partners. Siyanibonga nje kuningi kakhulu enikwenzayo, yonke support eqhamukayo nasemaceleni. Inkosi inigcine inibusise. Namhlanje angikho ngedwa. Ubuyile umfundisi wethu ukhona la, umfundisi uPrada Mutlatse Muledi. Ake sikwamukele, siyabonga ubuyile. Siphinde sibonge babushabango naselangina namhlanje. Amen. Ya ukuthi uJesu sayinkosi mihla namalanga wonke. Yebo. Siphinde simbonge futhi noNkulunkulu ukuthi usasigcinile nomusa wakhe uphezulu kwempilo zethu mihla namalanga wonke. Impela. Ukuthi uze wasithwala saza nala futhi endaweni. Yebo. So enye into futhi engifisa, ithi ngicale kanjena ke. Okay. Abangangazi mina igama lami nguMutlatsi Isibongo ngwakamuledi. Ngumfana wangale eBalfoto eMpumalanga. Amen. Into ebalekile ngingumntwana kaNkulunkulu. Yebo. Singisindisiwe nami ngathethelelwa izono. Amen. Ngiyaphila ngenxa yomusa kaNkulunkulu naselangina namhlanje. Yebo. Into futhi engifisa ukuyi-encourage futhi kakhulu. Ngi-encourage ukuthi ngisazophinda futhi ngi-encourage futhi. Okay. Ukuthi ngikhulume nalaba ama-church goer kakhulu. Oh, yes. Ukuthi abasindiswe. Abasindiswe bathatha uJesu bamvume ukuthi uyinkosi yomsindisi. Yes. Mr. Shabang naliphutha esilenzayo. Okay. Naliphutha esilenzayo. Yes. Akusi wonke umuntu ozesontweni esicabanga ukuthi usindisiwe. Yebo. Yes, hayi ukuthi ngiyahlulela. Just ngikhuluma ngenxa yothando. Yebo. Ngikhuluma ngenxa yothando ukuthi ukuyokusiza ngani ukuza esontweni iminyaka neminyaka. But uthola ukuthi masokufika isikhathi sokuthi uyowahlulelwa. Kanti uthola ukuthi sobalelwa ngale. Eish. Yeah. Sobalelwa ukuthi nawe kumele ube nokufa okunaphakade. Yabona. So kubalekile ukuthi sindiswa uthatha uJesu abe inkosi yomsindisi. It's very important. Amen. Ukuthi usindiswe wamukela uJesu ukuthi abe inkosi yomsindisi. Yebo. Because uNkulunkulu akafuni noyedwa ayojoin uSathane esihogweni. Yebo. Akafuni noyedwa uNkulunkulu
ayojoyina usathane esihokweni. yebo Uma ningafuni ukuthatha uJesu bazalwane, uma niqolela ukuthi nizibonakalise emasontweni, angeke kusize nganext lokho, ngempela futhi angeke uncede nganext lokho. yes Tebalekile nje kuphela ukuthi thatha nangu uJesu asatholakala. yebo Bese enye futhi engifuna ukuyigcizelela kakhulu ke Mr Shabangu, yes umzalwane akathukani. okay Umzalwane akathukani. mm Umzalwane akabiza umunye umzalwane ngokuthi wena uyibhantiti, wena unjani njani. Umzalwane akayenzi lezo zinto ezifana nazo lezo. yebo Yes, because umuntu ubelonga kuNkulunkulu. Umuntu Mr Shabangu akuwona kamfundisi. yes Umuntu akuwona kamzalwane. yebo Umuntu ubelonga kuNkulunkulu. amen So ngifuna ukugcizelela lento le ukuthi umzalwane, mawumzalwane umntwana kaNkulunkulu, awukhulumi inhlamba. yebo Awukhulumi inhlamba, awuhamba uthuka abantu la ngaphandle. yebo Uma uthukana bazoyibona kanjani insindiso? amen Ake sicale nethi lapho nje. Hayi ukuthi like khona la ngibhekisa khona, no, just ngikhuluma ngenxa yothando. yes Ukuthi yes ya ukuthi mawumzalwane umntwana kaNkulunkulu ungakhulumi inhlamba. amen So yiloko nje engifuna ukugcizelela kakhulu before sichubekela phambili ukuthi uma ubona umzalwane ongayenzi kahle, yebo xoxa naye umbuyise ngokothando. okay Ungafuni just ukuthi ufuna ukuprove ipoint ngaye, yeah because lesa akusisikhathi sokuthi usiprove ama point. yo Isikhathi sokuthi umuntu nomuntu azicoce, azibuyisele kuNkulunkulu. amen So ngifuna ukugcizelela lento le ukuthi mawumzalwane awukhulumi inhlamba. amen Ungabe sogcwala la manje emafonini uhamba uyathukana, eish mara end of the day uzibiza ngomzalwane. ngiyakuzwa So ngiyagcizelela kakhulu, ngiyacela mani bathande kwayo, ngicela singakhulumini inhlamba. Siyacela sicela ungam insult umunye umuntu futhi. Nanoma ngathini ungam insult. khosi liyamosheka ivangeli kanjalo Liyamosheka kabuhlungu Mr Shabangu, liyamosheka and yeah that's why sithola yabona Mr Shabangu, yes kunento kumele siyichaphele kakhulu thina abafundisi futhi. yeah Kakhulu thina abafundisi futhi. Uyabona lemiphefumulo esizwisa ubhlungu, yeah lemiphefumulo esichithayo. That's why uzothola kuthiwa bathi nanga umfundisi ulele nomfazi womuntu. That's why uzothiwa bathi nanga umfundisi urobha umuntu. Uyabona lemiphefumulo esichithayo. Do you know ukuthi siyobuzwa one day uNkulunkulu? kunjalo vele sobuzwa Sizobuzwa kabuhlungu. Sizobuzwa because abantu babeza enkonzweni Mr Shabangu ne, yes benza enkonzweni balimele, yeah beza enkonzweni inhliziyo zigobekile, eish ba end up abangasamboni lo Jesu. Why bangasamboni? Is because babafika lapho phakathi enkonzweni baphinde balimale again. kwakhona umndaba impela Uyabona, beza belimele baphinde balimale la bathi bazolashwa khona la bathi bazolashwa khona baphinde balimale futhi. eish And you forget one thing, yebo ukuthi lo mphefumulo ulimazayo, qaphela ukuthi ungabuzwa ngawe ngelanga le judgment day. oh yeah ngiyakuzwa Bese is very painful. Okay, angali indaba yokucolela isezweni, I understand, angiphikisi lokho, yeah ane ayiphikisi lokho. Bese mawuceda uthi qolela mzalwane, maka lo muntu usanda kusindiswa manje, umenza lezi zinto ezibhlungu. uyafika nje angeke ngimbize nje ngaleli gama
usese umuntu owumafika izolo Yes. okuningi akakwazi Okuningi. usese umntwana Sesewumntwana. okuningi akakwazi Yes. uphinde futhi wena omhlukumeze wena oyileader usho kanjalo Wena oyileader athe sathi usahlukumezekile uphinde futhi umtshela ukuthi xolela. eish Bese uyamconfuse sosebenzisa izwi likaNkuluNkulu ngenxa yokuthi lisutha wena. eish Instead ukuthi thatha i-full responsibility yalento leyo oyenzile. Uyabona Mr Shabango, ukungathathi i-full responsibility, yes it's a problem. Mamzalwane if uzazi ukuthi wonile, don't defend yourself. amen Admita iphutha olenzile. yebo Yabona Qinisile. if uadmita iphutha olenzile uqedile. amen Ukuthatha iresponsibility uqedile. So bengikhuthaza abazalwane ngalawo mazwi lawa engicede ukwakhuluma manje. amen So bengiyekho lapho just bengikhuthaza. usakhuthaza siyabonga Yes. siyabonga nje ngamazwi amahle kusikhuthaza Mr Shabang, yebo indaba engifuna ukuqoqa ngayo namhlanje. Ngifuna ukukhuluma ngale ndaba leyo ukuthi mawuthi uyasindiswa uvuma uJesu ukuthi uyinkosi yomsindisa ne. Mawuthi ngiyasindiswa ngivuma uJesu yebo ukuthi uyinkosi yomsindisi ane. Once waqala wavuma uJesu wamvumela phakathi enhlizweni yakho ne. yebo Kuba nophawu oluhlalayo phakathi kwakho. okay Yes, kuba nophawu oluhlalayo phakathi kwakho. And once lolu phawu lahlala kuwe, nanoma ungasuka kuye uJesu, yebo ubuyele ezonweni, ubuyele entweni zamadlozi, ubuyele enza imikhuba. Lolu phawu yebo angeke lisuke. okay Wangisho njalo. yeah Wangisho njalo. Lolu phawu immediately usuka, okay, immediately uthi uyahamba uyongena eminyango wetavern. yeah Bese eminyango khona phakathi etavern kunabantu bezwe. yebo Kunabantu ebaphila lapho etavern. They will tell you ukuthi wena ufuneki la. okay Wena you don't belong here. Wena buyela la ufanele ubuyele khona. ngenxa yophawu Ngenxa yophawu. Hayi ukuthi lo muntu loyo uyamazi no akakwazi. Lolu phawu already selisayinela lo muntu wezwe ukuthi tshela lo muntu ukuthi akafuneki la. madoda Tshela lo muntu ukuthi makabuyele la afanele abuyele khona. yebo So ngamanye amagama lolu phawu ilona manje seliveza wena ngeke ulibone. Wena ngeke ulibone. wena mnikazi wophawu uliboni Wena ngeke ulibone. yeah Wena mnikazi wephawu angeke ulibone. okay Wena uzocabanga ukuthi uNkulunkulu sekakulahlile. yeah Wena uzocabanga ukuthi uNkulunkulu sekarejectile. Uzocabanga ukuthi kuphelile ngempilo yakho. Uzocabanga ukuthi ngcono ngibuyele ngiyoziphuzela utshwala, ngcono ngibuyele ngiyoyenza imikhuba, but kepha lolu phawu leli angeke lisuke. all right Lolu phawu leli lizokukhumbuza ukuthi awubelongi la. Ubelonga kuNkulunkulu. That's why uzothola Mr Shabangu abantu ebasukile emasontweni, ebasukile ensindisweni ane bese bahambe baya ematshwaleni, bahambe bayenza imikhuba ne. Bese that's why uzobathola bathi wena mfethu wena awufuneki lana wena. Wena ufuneke esontweni. yeah Kunabantu abanjalo. yebo Ebanokuhlangabezana lonto leyo. Bese kunabantu thola ukuthi basuke ensindisweni bahambe bayezangomeni.
bese makafika lapha esangomeni isangoma simtshela ukuthi isikhathi u10 Yeah. isikhathi u1 ane Yep. ngamanye amagama lesangoma besichaza ukuthini sichaza ukuthi wena ngo10 ufuneke esontweni Yeah. Ngiyakuzwa. bese kunezinye izangoma ezinokudroya iphambano. Okay. Lesangoma kahle sizama ukuthini kahle lesi sidroya iphambano. Sizama ukuthi wena susa amehlo wakho kimi ubhekisa amehlo wakho esiphambameni. Yo. All right. Ngamanye amagama lesangoma hayi ukuthi siyamaza simazi. Lolu phawu already selaziveza ukuthi hey ewami lo. Okay, ngoba ngiyakuzwa ngendlela oyibeka ngakhona. Ngoba vele lama sign bona bawabeka beneyinhloso zabe ezithile. But at the same time futhi wena okholwayo mazikukhumbuza ukuthi wena ubelong esiphambanweni. Mazikukhumbuza ukuthi wena ubelonga esiphambanweni. Yes. Lokho ngikuthathelaphi Mr Shabang? Ngikuthathela uPeter mayephika uJesu. Anithi uyakhumbula mabazocala ukumbamba uJesu anithi. Bese babalibele babhizi bambamba uJesu anithi. Yeah. Abanye bathi kuPeter omunye wakhe naye lo. Yes. Ane uPeter wenze njani? Uyaphika. Makaphika uPeter abanye bamtshela bathi pho okhuluma njengaye. Yazi why? Yeah. Already lolu phawu lela balibona kuPeter. Lolu phawu lika Jesu ebalibona kuPeter. Liyabasayinela ukuthi vele umunye wakaJesu. Yebo. Nanoma ungamphika. Nanoma ungasuka. Yes. Kepha lolu phawu lizokukhumbuza ukuthi wena okay wakaJesu. Amen. Okay, bheka Mr Shabang. Lento nginobufakazi bayo. Okay. Yes, nginobufakazi bayo. Wangisho njalo ngithi nginobufakazi bayo. Yes. Ngikhumbula mangithenga prostitute. I-prostitute yathi kimi yathi wena ngeke ngithengisele. Yathi wena ngeke. Yeah. Ngazibuza why? Yebo. Wathi wena angeke. Ngathi ngathengisela lo yabhuti wena ngeke. Hey. Ngathi kanjani? Yeah. Wathi wena uhlukile wena kahle kahlona ufuneki la. Cabanga. And akakwazi njalo. Akakwazi. Akakwazi. Yeah. Awufuneki la. You understand? Awufuneki la. So ngamanye amagama lento ngirealize kuphi? Ngirealize loka sokudala manje. Ukuthi okay. Indaba la kahle. Yilo phawu elikhuluma mina bengaliboni. Yes. Lolu phawu already manje selenze njani? Seliyakhuluma. Ukuthi wena awufuneki la kule ndawo. Hey. Ukhuluma enye indaba la. Ngikulalela. Yebo. Wena awubelongi la kule ndawo le kahle. Wena okwakho nje kuphela zibuyise kahle lolu phawu belitshela le prostitute ukuthi tshela lo muntu ukuthi abuye kimi. Yebo. Tshela lo muntu ukuthi asuke la. Uyayibona? So ezinye zezinto khani ezinye izinto uNkulunkulu angikhumbuza zona. Ukuthi uyakhumbula wenza so. Yes. So ngakuyimi kahle. Ngangizama ukukukhumbuza ukuthi wena ungubani. Hey. Ya uyakhuluma uNkulunkulu ngendlela eziningi emntweni wakhe. Uyakhuluma ngendlela eziningi emntwini wakhe. Kwesinye isikhathi uNkulunkulu angakhuluma ngezwi. Kwesinye isikhathi uNkulunkulu angakhuluma kumuntu oseduzane nawe. Yes. Kwesinye isikhathi uNkulunkulu angakhuluma nomuntu ongamazi ongakwazi. Angakhuluma emntwini onjalo. Yes, angakhuluma emntwini onjalo. So the reason why ngiveza lamaphuzu lawa ngiveza lamaphuzu lawa ukuthi uNkulunkulu nanoma umuntu angasuka kuye kepha uNkulunkulu umuntu akamlahli. Hey, umuntu olahle uNkulunkulu noma umuntu osuka kuNkulunkulu. Umuntu osuka kuNkulunkulu. But uNkulunkulu akamlahli.
uNkulunkulu akamlahli umuntu. Yep. Okay. uNkulunkulu Mr Shabangu ulandelela umuntu until kuzube sekufeni. Okay. Nanoma ungasindiswa namhlanje. Yeah. Umvumo ukuthi uJesu uyinkosi yomsindisi. Mara mawusuka. Yeah. But kuzoba nento ezokukhumbuza. Oh. Kuzoba nento ezokukhumbuza ukuthi wena ungubani. And lento yokukhumbuza uyoziyongena ethuneni noma ngabe ulokhu uphike nawe waziyongena ethuneni. Mr Shabang nanoma ungaba rebellious kangakanani. Yeah. Nanoma ungatry ukuyiavoid kangakanani. Yep. But izalibele busy yenze njani? Ikhumbuza. That's why kunabantu uthola ukuthi kunabantu bebasindisiwe iminyaka. Yeah. Basuke kuNkulunkulu iminyaka. Yes. And mase basukile kuNkulunkulu iminyaka. That's why uzothola esikhathi makhamba isikhathi sebayabuya. Yeah. Yeah. Kwenzeka kaningi ke lokho. Yes. Sebayabuya. Babuyiswa yini? Babuyiswa lolu phawu already seliyabakhumbuza ukuthi who you are. Yo. Yebo. Already lolu phawu seliyabakhumbuza. Yebo. Ukuthi wena kahle ubani wena. Yeah. That's why uzothola umzalwane uyahamba ayothwasa. Okay. Umzalwane yes. Osindisiwe. Hayi ukuthi beyangasindiswanga. Bekasindisiwe, usindisiwe. Hayi ukuthi beyangasindiswanga, usindisiwe. Uyahamba ayothwasa. Yes. Immediately ahamba ayothwasa ayesangomeni. Bese angene lapho aqede ukuthwasa. Yes. Ane maka sekaqedile ukuthwasa. That's why abaningi bagcina manje sebenze njani? Sebalahla lezi zinto. Oh. Sekayayikhohle indaba yokuthwasa. Eish. Why? Lolu phawu already selimkhumbuzile ukuthi wena ungubani. Yes. Okay, Mr Shabang. Yeah. Singamjaja dewe simjaja ngakhona. Singamahlulela dewe simahlulela ngakhona. Yeah. Ane? Yep. Kepha makase uNkulunkulu makase kambuyisa ngokwakhe. Ayikho into esazayenza. Hey. That's why uzothola abanye Mr Shabangu beza la kuma broadcast. Bayafakaza ukuthi angangihamba ngiyothwasa. Yeah, impela. Why? Already lolu phawu belibele limkhumbuza limhlupha ukuthi wena awufuneki la kule ndawo. Yo, ngiyakuzwa. And ngesikhathi lokhu limkhumbuza thina besijaja. Lesikhathi libele limkhumbuza lolu phawu thina besahlulela. Thina besikipha imbaso. Ukapa. Uyabona? Yebo. Ulibele ubhizo ukapa. Kanti lolu phawu libele lenze njani? Libele liyamkhumbuza ngothando futhi. And limkhumbuza ngothando. Yebo. Limkhumbuza ngothando. And immediately limkhumbuza ngothando. Immediately kulapho abuya engqondweni zakhe. Yes. Ukuthi kahle ngisindisiwe kahle. Yeah, kahle. Lento bengiyenza le kahle ayifuneki kahle. Ayifuneki kahle. Yebo. Uyayibona? Amen. Ngoba nanoma bangakubona, okay Mr Shabang, ithi ngibeke kanje. Yeah. Nanoma bangakubona. Wena Mr Shabang. Yebo. Bakubone. Unalo muntu loyo. Anthony uyamazi ukuthi bekasindisiwe. Anthony uyamazi ukuthi bekasindisiwe. Uyamazi ukuthi ithi ngathi bekasindisiwe. Uyamazi ukuthi usindisiwe. Yes. Uyamazi ukuthi umntwana kaNkulunkulu. Bakubona uhamba naye bathi hayibo. Manje uMr Shabang ufuna nokulomuntu lona manje. Isoni lo muntu loyo. Yes. Kanti they forget one thing ukuthi uNkulunkulu kusebenzisile ukuthi hamba ukhumbuza lo muntu. Ukuthi makabuye endaweni. Yebo. And immediately simjaja. Immediately sibe simkapa. Immediately sibe sithatha imbazo semkapa. Lolu phawu libele lenze njani? Liyamkhumbuza. Yeah. Ukuthi wena ubelonga kuphi. Amen. Ukuthi wena ubelonga kuJesu uqobo lwakhe. Yebo. Yabona Mr Shabangu uJesu that's why beka khona ukudonsa
laba ama prostitute laba bebayizifebe yes bekakhona ukubadonsa ane yeah bese laba ebasemasayidini bathi why uJesu azassociate nalabantu laba uyambuyisa yebo that's why mawufunda kuJohn chapter number 4 ne yes uzothola lo mfazi womSamaria nithi yeah yes uJesu ukhuluma nalo mfazi womSamaria emakhuluma nalo mfazi womSamaria nithi so uyamkhumbuza ukuthi uyamtshela ukuthi even nale ndodo ohlala kuya kuyona indoda yakho yes uJesu uyakwazi ukuthi ubufebe bukhona kulo yeah but uyamkhumbuza uyambuyisa ukuthi wehena woza buya buya mawuphuza lamanzi akimi yes angeke usaphinda uwome amen ukunaphakade so ngamagama ngizama ukuthini ngizama ukuthi uJesu that's why bothola the prostitute bebamlandela uJesu yeah why bebamlandela is because he was showing them the love ukhuluma enye indaba lapho and futhi akusiwona kuphela ama prostitute ngoba abaFarisi namaSadusi bebeze bamquestione wena wawuhlala nalabantu laba bangakholwa bebehlala nama tax collectors laba baqoqe izitela yabo nje abantu abangakholwa nje bebevela ahlale nabo iquestion futhi kufanele siyibuze yona ukuthi why bebengambalekile laba abantu ngathi bebeyijabulela nane company yakhe ukuthi ukhona unathi hleli naye uqinisile yes ingobe bethi mayekhuluma nabo akhulume nabo ngendlela ethile nothando ngendlela ethile ngendlela bengabaqoshi yeah yes bengabaqoshi ibingabenzi badineke ukuthi naleli ivangeli lakhe yes uyabona so beyenza ukuthi abasondeze yeah beyenza ukuthi like that's why uJesu athi kuPeter anithi uJesu ufika uthola uPeter badoba inhlanza nithi yes so that's why uPeter anithi uthi kuJesu uthi ungangithinti inkosi ngoba ngiyisoni yes so uthando lukaJesu lashaya uPeter azaswabi yeah yep uyabona so ngamagama eze singabantwana bakaNkuluNkulu lolu phawu elikithi lasikhumbuza ukuthi ande lusikhumbuza ngani ngothando yeah ukuthi wena usindisiwe amen ukuthi wena ungumntwana kaNkuluNkulu yes so ngamagama wangisho njalo ngikushiswa ukuthi mawumntwana kaNkuluNkulu ke wa backslider yeah khumbula ukuthi lolu phawu lukuwe lukhona uphawu likhona amen lukhona uphawu elinyeke lisuke yebo ngisho noma sekuthiwa uyathanda nisho noma kuthiwa bathi uyathanda kusho kuthiwa bathi uyafisa kangakanani ngeke lisuke angeke lisuke mhlambe until uzulu confess ukuthi phawu usuka manje angisakufuni until uzulu confess yeah but ungakali confess ungakali confess hayi ungakasho ukuthi uJesu angimfuni yes lobe lokhu lihleli lolu phawu lona lolubele lihleli ngaso sonke isikhathi uqinisile ngoba even nama video circulator amanye awo unokuthola ukuthi bebephuza la sengathi sebephuze khona sebukahle impela manje utshwala sebedakiwe oyiwana vela kusukuma shumayele yes ushuthi usuke shumayeliswa yilo lolu phawu liyavuka lolu phawu manje seliyavuka okay lolu phawu manje seliyamkhumbuza yeah ukuthi indawo yakhe sesekhona buya ndoda yebo buya yeah that's why when you read incwadi yakamprofeti uIsaiah chapter number 1 ne lithi come let us reason together okay so ngamagama lelo phawu leselenzani manje lelo phawu manje selesithi woza sicoce woza sicoce okay woza sizococa ngamagama lelo phawu kahle kahle alisabheki ukuthi uyenzeni yes alisabheki ukuthi uyenzeni lelo phawu kahle kahle sezama ukuyenza kanjani manje selizama ukumkhumbuza ukuthi ungavumi amen ukwela uba isigcila sesono yeah ungavumi ukugcilazwa isono selakhumbuza manje lolu phawu yebo selabakhumbuza manje lolu phawu amen that's why mawumntwana kaNkuluNkulu uma uzazi ukuthi uke wawa khumbula ukuthi lolu phawu lisahleli la kuwe amen lisahleli la kuwe lolu phawu yeah
unless usothi angisalifuni lolu phawu yeah lizasuka so falanka lisesekhona angeke lisuke amen lizolibe busy ukukhumbuza yeah so ngicela siyeni laphana encwadini Acts chapter number 2 okay wena le isilungu Acts chapter number 2 incwadi isizuleba Mr Shabang English nale English okay ungayifunda nange English but ubufuna sifunde isiZulu ungalethi ifoni okay incwadi yezenzo chapter number 2 isifiso sama ne bengifisa siqale ku verse 36 okay yeah bengifisa siqale ku verse 36 incwadi yezenzo chapter number 2 iyasichazisela ukuthi umuntu osindisiwe uyabanjwa lolu phawu okay yes Izenzo chapter 2 verse 36 yes itla siphelele ku verse 38 okay ngakho indlu yonke yakwaIsrayeli mayazi impela ukuthi uNkulunkulu umenzile inkosi noKristu uJesu lo enambethela nina esiphambanweni 37 sebekuzwa bahlabeka einhlizweni bathi kuPetru nakwabanye abapostoli madoda bazalwane siyakwenze njani na sakwenze njani na 38 uPetru wayesethi phendukani yiloyo naloyo abhabhadiswe egameni lika Jesu Kristu kukho ukuthethelelwa kwezono zenu khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikamoya ongcwele yes yebo la sifunda khona kukhulunywa ngamaJuda yes the Jews anti masikhumbula kahle ukuthi amaJuda ibona ebabethela uJesu anithi yes esiphambanweni anithi so mawukhumbula kahle that's why mawufunda uJohn chapter 1 anithi amen insindiso yayifikele kuphi before izoza ngapha yafikela kubaJuda yafikela kubaJuda yebo yes insindiso yafikela kuphi kubaJuda so amaJuda ane amen ibona ebabethela uJesu so now uPeter he was preaching kumaJuda yes so lithi iBhayibheli njengoba he was preaching kumaJuda ane lithi iBhayibheli bahlatshwa izwi enhlizweni zabo yes so izwi mali bahlaba enhlizweni zabo amen ane so bayabuza kuPeter nakubapostoli ukuthi siyawenza njani na amen ane so njengoba babuza uPeter ukuthi siyawenza njani na ane amen so uPeter aphinde athi kubo futhi wathi phendukani yes phendukani yes nibhabhadiswe egameni elika Jesu yes ane bese aphinde futhi athi niyonikwa isiphiwo sika moya oyingcwele amen so labo bantu laba Mr Shabang labo bantu laba ne yeah okay mawufunda I think is Luke or is John la uJesu athi bathethelele baba abakwazi abakwenzayo anithi ngesikhathi ebethelwa anithi mawufunda kuleso scripture leso anithi there's a one ibona ebambethela anithi so njengoba uJesu wayekhuluma athi bathethelele baba bakwazi abakwenzayo uJesu was new ukuthi njengoba bayenza lento abayenzayo ne he was new ukuthi bazodibana noPeter bazodibana ukuthi Peter is gonna preach kubo yeah bazodibana bazoshunyezwa uPeter amen we understand so labo bantu laba anithi amaJuda balizwile izwi they starting manje sebayenza njani manje sebahlatshwa inhliziyo sebahlatshwa izwi enhlizweni yeah ukuthi siyawenza njani na anithi so uPeter uthi phendukani yes nizawunikwa isiphiwo sika nibaba uthi
phendukani kukho kuthethelelwa kwezono, yes, babhabhadiswe egameni, egameni lika Jesu, amen, bese banikwe isiphiwo sika moya oyingcwele. amen. Okay, umoya oyingcwele iphawu engikhuluma ngalo. Oh, iluphawu njengoba ukhuluma nje, right? Umoya oyingcwele Yebo. yilo iphawu elisikhumbuzayo. Yebo. Unguphawu umoya ongcwele. Yebo. Umoya oyingcwele unguphawu. Okay. Umoya oyingcwele unguphawu futhi anithi. Yebo. Bese aphinde futhi abe isipho. Amen. So umoya oyingcwele simthola ngani? Simthola ngokuthi samukela uJesu. Amen. So ngamanye amagama once wamukela uJesu, Yes. wavuma ukuthi uJesu uyinkosi yomsindisi, kulapho sothola umoya oyingcwele khona. Oh. Wavuma nje ukuthi uJesu uyinkosi nomsindisi. Usuwela kubantwana bakaNkuluNkulu. Suwela kubantwana Then njengomntwana bese uphiwa uphawu. bese uphiwa uphawu. Because abantwana banophawu. Abantwana banophawu. Okay, Yes, Yeah. abantwana banophawu. all right. Because abantwana bakaNkuluNkulu banophawu olukamoya oyingcwele. Yes, lolu phawu ngumoya ongcwele. Lolu phawu ungumoya oyingcwele. Yep. Uwona osikhumbuzayo. Mamela, noma usuka uthi angisayifuni indawo, uthi ithi ngibuyele ezonweni. Ane? Yep. Lona lizolibhizi ukukhumbuza Ish. ukuthi wena awubhilongi la. Yebo. Ene lukukhumbuza kahle ngothando ukuthi wena Ish. awubhilongi la. Amen. Ane? Ngiyakuzwa, yebo. So umoya oyingcwele uyakhona ukusebenzisa umuntu olapho phakathi ethaveni. Akutshele ukuthi wena awufuneki la. Yo. Ey. Ya. Unendlela nje enza ngayo ukuthi akukhombise noma akhulume, okay? Unendlela eza ngayo Yeah. akukhombise ukuthi wena ungumntwana kaNkuluNkulu. Anithi ngithe mangiqala mawuqala uthi uyasindiswa uvuma ukuthi uJesu uyinkosi yomsindisi. Lolu phawu already seliyangena phakathi kwakho ku. Yes. Ngamanye amagama sokuyisipho. Okay. So lelu phawu leli ngamanye amagama selenza njani manje? Already lolu phawu seliyakukhumbuza. Amen. Mamela, anithi kunokwenzeka ukuthi wamukela uJesu ngenxa yokuthi ubu excited. Oh. Anithi Okay, kunokwenzeka ukuthi wamukela uJesu is because konto egijimisayo. Oh. Kanti uthola ukuthi you are not aware ukuthi once ngacala ngasurrender ngaphakamisa izandla kaso already lolu phawu selenza njani manje? Selangena phakathi kwami. Amen. Yebo. Already lolu phawu selenzani manje? Selicala manje liyangikhumbuza. And umqaphela umoya oyingcwele. Yeah. Usensitive umoya oyingcwele. Usensitive umoya oyingcwele. That's why bathi kubalekile ukuthi mphathe kahle. Uyayibona? Amen. Nanoma uthi uyasuka. Okay, ngicela ukuyilungisa la. Amen. Angithi abantu bahambe bayoyenza izono. Bese bacabanga ukuthi bazothi ubrother Mhlatsi uthe noma singabuyela siyenza izono. Angisho njalo. Ya uqinisile lapha abayizwe kahle Yes. impela ave kubalekile lokho. Yes. Yes. Angithi bayoyenza izono ngamabomu Yeah. bese maceda uyabona manje. Ngicela ukuyilungisa net lapho. La kahlahle ukhuluma nomuntu osaphuma. Ngikhuluma Awukhulumi nomuntu ongakaqala ukuphuma. Angikhulumi no. Ukhuluma nalo waphuma ukuthi akayihlole Yes. khona into uma ongcwela yenzayo kuye. Kuye. Khona into ayikhulumayo. Uma Yes. engayihlola uzoyibona. Yes. And leyo nto uphawu. Uphawu. Okay, So yep. ngikhuluma ngomuntu oke osukile already. Yes, ngikhuluma ngomuntu osukile already. Amen. Ukuthi makahamba yozihlolisisa kahle. Amen. Angikhulumi ngomuntu already sekasindisiwe. Ongakasuka angasuki. Ongakasuki angasuki. Yes. Ahlale kuleyo position. Ahlale kuleyo position leyo. Amen. Ngikhuluma ngomuntu osukile. Ukuthi njengoba asukile ensindisweni, Yes. njengoba asukile kuJesu, ane Yes. makabhekisise kahle ukuthi lukhona uphawu elikhona phakathi kwakhe. Ane Yebo.
lukhona uluphawu already liya operate libe liyamkhumbuza libe liyamtshela kancane ukuthi hayi man buya and lo luphawu uyena umoya engcwele. Hey yazi uma ukhuluma kanje bengingazi ukuthi uza ne-message emnandi kangaka. Ya ngiyayijabulela kakhulu. Uma ukhuluma kanje kusho ukuthi uthi uma ongcwele mayefika emntwini akafiki nje afika ahlala vala umlomo ayithulela athi tu uzela ukuzosisiza and ukusisiza kwakhe kubiza ukuthi abe active usho kanjalo. Yes. And manje njengoba ke esisiza uba uphawu ke manje njengoba ubeka okay Yes. yeah Kuba uphawu akathuli umoya engcwele akathuli. Yebo. Umoya engcwele Mr Shabangu. Ukhuluma ngophimbe lincane. But uyenza sure. Uyenza sure. Yes. Ukuthi uyeswa. Amen. Uyenza sure ukuthi uyezwa ngaso sonke isikhathi. Amen. That's why ngibeka le ndaba le ukuthi amaJews izwi libahlabile. Amen. Anithi? Yes. Njengoba izwi libahlabile, anithi? Amen. And libahlabile bese manje bayenze njani? Sebabuza uPeter ukuthi kumele bayenze njani. uPeter uyabatshela ukuthi phendukani. Nibhabhadiswe egameni lika Jesu. Amen. Ane aphinde futhi athi kubo nizonikwa isiphiwo sika moya oyingcwele. Amen. Umoya oyingcwele isiphiwo. Okay. Umoya engcwele awumthengi. Okay. Yes. Umoya engcwele awukhiphi imali. Akathengiswa ndawo umoya engcwele. Okusho yazi usesekuleyo point leyo nje. Akumelanga kube nenkonzo ethi waza la uzongena kungenwa ngemali ethile ukuze uthole umoya ongcwele. Ayikho lonto. Alright. Ayikho lonto. Yebo. Umoya engcwele umthola ngani na? Umthola ngokamukela uJesu. Amen. That's why uJesu makathi anginishini noto. Yebo. Nginishiya nobani? Nomduduzi. Yes. Nginishiya nobani? Nomoya engcwele. Yebo. Ngamanye amagama umoya engcwele yini? It's our comforter. Ngamanye amagama umoya engcwele uyena osikhamfathayo. Yes. Ngamanye amagama umoya engcwele uyena osibuyisayo. Yebo. Okay. Ithi ngibeke kanje. Umoya engcwele. Yeah. Uyena osifundisayo. Yebo. Umoya engcwele uyena osikhumbuzayo. Amen. Umoya engcwele uyena osibuyisayo endleleni. Bheka uyaphuma esporweni. Yes. Uphuma ensindisweni. Umoya engcwele sofalanka ungakathi angisakufuni Jesu. Yeah. Sofalanka ungakathi angisangeni indaba yaka Jesu. Umoya engcwele uyohlala khona. Amen. Uzokukhumbuza. Yeah. That's why uzothola abanye abanye khona umunye ubrother ngamazi asindisiwe. Okay. Ane? Yeah. Ithe mangicala ukusindiswa bengisesemncane ekukholweni. Bengisesemncane ensindisweni. Lo brother lo uke wathi hey ngangithanda ukuyoshumayela futhi ezikolweni ngaleso sikhathi. Okay. Ngiphatha iBhayibheli. Lo brother lo athi kimi. Yeah. Mfethu wazwangikhumbuza yazi. Oh. Ngathi kanjani mfethu? Uphethe ibhodlela lotshwala. Awu. Wathi wazwangikhumbuza yazi mfethu. Ungikhumbuza lo ya mfethu. Ngiphatha iBhayibheli njengawe. Ngathi kanjani manje? Hathi phela nami ngishumayela. Hayibo. Ngamanye amagama ukuze athi wazwangikhumbuza akakhunjuzwa yimi. Kahle yeah. Akakhunjuzwa yimi. Yebo. Ukhunjuzwa moya engcwele. Yebo. Ukuthi hayi buyela. Yebo. Buyela. Uthi makazi ibheke kuwe. Yes. Wase yazikhumbula mayebuka wente nami njalo. Yes. Yeah. So uthi makazi ibheke kimi. Yes. Bese nayo uyakhumbula. That's why uzothola ane abaningi sebayenza njani? Sebakhala yinyembezi. Bakhaliswa yini? Yeah. Hayi ukuthi isona sibakhalisayo. No, akusisona sibakhalisayo. Bakhaliswa ukuthi
already umoya engcwele sakayamkhumbuza Amen. ukuthi wena Yeah. ungumntwana wami, Amen. wena ubelonga la kimi. Yo. Uyayibona? Yes. So ngamanye amagama umoya engcwele already sakacala manje sakenza njani, uyamkhumbuza Yeah. ukuthi buya mfowethu, buya Yebo. buya buya. That's why abaningi babeza la bakhipha ama testimony Yes. afana nalawo athi umoya engcwele mina ungikhumbuza ngiphethe ibhiya so. Yeah. Akakhuluma mama uqinisile, Amen. uqinisile ukuthi already lolu phawu leli Yeah. already limkhumbuza lokaphethe ibhiya kanjalo. Already lolu phawu leli limkhumbuza alibela yenza lemikhuba leyo. Yo. Miyakuzwa. And umkhumbuza ngani? Umoya engcwele angeke athi uyasihokwena. Uyabona? Okay. Umoya engcwele ukuthi sowungcolile. No, angeke asho njalo umoya engcwele. Yeah. Lezo shiwa yimi nawe. Yeah. Lezo shiwa yimi nawe. Leyo izoshiwa Yeah. yimi nawe. Yeah. Uzomkhumbuza kahle. Uthi woza mfethu, woza. Yo. Woza. Khumbula. That's why mawufunda incwadi yesambulo. Ithi khumbula la uwe khona. Amen. Ane? Amen. That's why lisho njani incwadi yesambulo. Ithi khumbula la uwe khona. Yes. So ngamanye amagama umoya engcwele wenza njani? Uyakukhumbuza ukuthi wephi. Yeah. And immediately akukhumbuza ukuthi wephi. Immediately akuphakamisa khona. Amen. Immediately akusukumisa akuthintitha. Yeah. Akathi athini? Athi ziqoqe ubuye endaweni. Amen. Ane that's why ngithe mangiqala nyenza iexample ngomzalwane oke wahamba wayothwasa. Yeah. And makase kahambile ayothwasa. Lelo hayi ukuthi uya pretend aka pretend. Hayi ukuthi uya pretend aka pretend. Yebo. Njengoba ahambile ayothwasa uthola abanye sebayakhipha lobuhlali bezangoma, uthola abanye sebayakhipha lento zabo lezi sebayosishisa, bake bakushisiswa yini? Bakushisiswa ukuthi already lolu phawu selimkhumbuzile. Yeah. That's why ubathola abanye sebayenze njani, sebayabuya emasontweni. Amen. Sebayabuya manje bayenze njani, bayafakaza. Bafakaziswa yini? Already lolu phawu belibele limhlupha. That's why uzothola abanye babakutshela abanye bazothi nanoma bengene emanzini konke ebengihlupha. Ithi buyela insindisweni, buyela enkosini. Ukhunjuswa lolu phawu. Amen. Umoya engcwele uyamkhumbuza already Amen. ukuthi buya. Yes. Ngiyakuzwa. Uthi buya. Bheka Mr Shabangu, Yeah. angeke uphile ngaphandle kwaJesu. Yeah. Okay, ithi ngibheke kanje. Angeke uthole umoya engcwele ngaphandle kwaJesu. Yes, kunjalo. Angeke akwenzeki lonto leyo. Yebo. Akwenzeki lonto leyo. Mawuvuma ukuthi uJesu uyinkosi yomsindisi, kulapho nomoya engcwele uzomthola. Amen. Ngoba umoya engcwele uyisiphiwo. Amen. And once you receive Jesus Christ, you receive the Holy Spirit. Amen. Because impilo yomzalwane uphila ngomoya engcwele. Amen. Yebo. Nanoma asuka enkosini, kepha izoba khona lento imkhumbuza Yebo. ukuthi wena you are the child of God. Yebo. Wena ungumntwana kaNkuluNkulu. Yes. Ngoba kunjalo. isiphiwo esikamoya engcwele. Yebo. Isiphiwo ongasibhadale nokusibhadalela. Free of charge. It's free of charge. That's why mangishumayela endaweni ehlukahlukene ngithi nangu uJesu mfowethu, free of charge. We don't pay anything. Awubhadali anything. Yes. Free of charge. Yebo. So nomoya engcwele umthola free of charge. Amen. Once you receive Christ, Yebo. you're going to receive the Holy Spirit. Yebo. Because Mr Shabangu, iwani into ekumele siyibheke Okay. singabantwana bakaNkuluNkulu. And singabi ignorant
why ngithi singabi ignorant ngikushiswa yini lokho na Yep. ngikushiswa ukuthi once umuntu waqala wazibuyisa Okay. ungamkhumbuzi ukuthi wahamba Oh, thina ke singakaze sasuka. thina singakaze sasuka Okay. Yep. ungalibeli bhizi umbuyisela lapho already umoya engcwele sekawenzile umsebenzi Amen. already umoya engcwele Yebo. umsebenzi Yes. sekawenzile Ish. Manje thina silibele sibakhumbuze emumva. manje thina silibele sibhisenze kanjani Siyabahlokoloza. siyabahlokoloza Ish. Ehe. and sikhohle into eyi1 ukuthi uNkulunkulu awudinga lo mphefumulo Ey. Kakhulu. uNkulunkulu ufuna ukubona usindile lo mphefumulo Yebo impela. that's why you must be careful ngejudgment oyenzayo Yebo. because once umuntu waqala wahlatshwa yiswi Yebo. waqala wazicoca waqala wazibuyisela enkosini Yes. awusadingeki ukuthi uphinde umbuyisele lapho Yeah. because uNkulunkulu uluthando Amen. uNkulunkulu uluthando Yes. abantu babelonga kuNkulunkulu Amen. that's why uPeter ayicacisa laphana khona la ku Acts chapter number 2 athi nizothola the gift umoya engcwele uyisiphiwo Ish. Yo. isipho umoya engcwele Yebo, mnandi kabi le ndaba. Mala kulelizwe sekubhadalelwa yonke into uyayibhadala. yonke But into khona le yamahala. Yes. And le yamahala oyithola mahali iyona ke impela ke le reality lesiyidingayo. yes yabona le Ehhe. iyona impela Yebo. esidingayo Amen. okay ake singene laphana ku Acts chapter number 19 Okay. laphana ku Acts chapter number 19 ne kunendaba engifuna ukuthi sibheke from laphana ku verse 1 Oh, okay. Ithi therefore let all the house of Israel know assuredly that God has made this Jesus, whom you crucified, both Lord and Christ. 37. Now when they heard this, they were cut to the heart, and said to Peter and the rest of the apostles, Men and brethren, what shall we do? 38. Then Peter said to them, Repent and let every one of you be baptized in the name of Jesus Christ for the remission of sins, and you shall receive the gift of the Holy Spirit. Yes. so the Holy Spirit it's a gift Amen. yes Yes. so ake siye laphana ku Acts chapter number 19 Okay. yes ku Acts chapter number 19 19. laphana ungayicala laphana ku verse 1 Okay, ake ngifunde ngale futhi verse 1. And it happened while Apollos was at Corinth that Paul, having passed through the upper regions, came to Ephesus and finding some disciples. 2. He said to them, Did you receive the Holy Spirit when you believed? So they said to him, We have not so much as heard whether there is a Holy Spirit. 3. And he said to them, Into what then were you baptized? So they said, Into John's baptism. 4. Then Paul said, John indeed baptized with a baptism of repentance, saying to the people that they should believe on him who will come after him, that is, on Christ Jesus. 5. yes When they heard this, they were baptized in the name of the Lord Jesus. And when Paul had laid hands on them, the Holy Spirit came upon them, and they spoke with tongues and prophesied. Ngiqhubeke. yo ibambe net lapho Amen. okay anithi uPaul Yeah. ufika ebandleni lase-Efeso anithi eCorinth.
eEfeso uApollo bekaseKorinte. Oh okay yes. Yes. Umuntu wayese Apollos ulokhu ungana uApollos yes wayeseKorinte uqinisile. wayeseKorinte. Yes uPaul yena ufike eEfeso uqinisile. Yes. uPaul ufika ebandleni lase-Efeso. Yes. Okay, makafika ebandleni lase-Efeso. Amen. Ane uthola abafundi abathize. And makabathola labafundi laba abathize. Yes. Ubabuza just a simple question. Uthi mhlani kholwa na? Namamkelwa umoya ingcwele na? Yes. Ngicela uyifunde ngesizulu. uApollo eseKorinte. uPaul wafika eEfesu esedabulile amazwe angasenhle wafumana abafundi abathile. Wathi nanamkela yini umoya ongcwele mhlani kholwayo na? Bathi kuye qhabo asizwanga nokuzwa ukuba kukhona umoya ongcwele. Wathi pho nabhaphathiselwa kukuphi na? Base bethi kukho ukubhaphathisa kukaJohane. uPaul wayesethi uJohane wabhaphathisa umbhaphathiso wokuphenduka ethi kubantu mabakholwe nguyena obeza kuza emva kwakhe kungukuthi uJesu. Bathi ukuzwa lokho babhaphathiswe egameni lenkosi uJesu. Kwathi uPauli esebekile izandla phezu kwabo umoya ongcwele wehlela phezu kwabo base bekhuluma ngezilimi baprofeta. Yebo. Okay. Ngamanye amagama. Yes. Labafunda abathize. Antu Paul yababuza. Yes. Ukuthi senamamkeliswa na umoya ingcwele na? Yebo. Ane? Amen. So labafundi laba bazikhulumela nje iqiniso. Bathi asikaze sezwe ngomoya ingcwele. Yebo. Sazi umbhaphathiso kaJohane. Sazi umbhaphathiso kaJohane. Yes. So uPaul uyabacacisela ukuthi umbhaphathiso kaJohane bokumbhaphathiso ukuthi bokumbhaphathiso otshelwa ngoJesu. Yes. Ukuthi iphendukani. Batshelwa ngobani? ngoJesu. Yes. Ngamanye amagama uPaul iyedwa ukuthi ayenze njani before yedwa ukuthi abatshele ngoJesu. Makaseka abatshelile ngoJesu kulapho bazoyenza njani? Bazothola umoya ingcwele. Yes. So ngamanye amagama akwenzeki ukuthi uthola umoya ingcwele ungana Jesu. Amen. Kunjalo. Akwenzeki ukuthi uthola uJesu ungana moya ingcwele. Amen. You can't separate uJesu nomoya ingcwele. Amen. Yebo. That's why mawufunda uJohn chapter 1 uthi eqaleni wayekhona ulizwi ukubani unguNkulunkulu ulizwi ubani unguNkulunkulu. Yes. Ngamagama uJohn wayefakazela ukuthi uJesu noNkulunkulu nomoya ingcwele into eyi-1. Amen. So ngamagama awukwazi ukuthola uJesu awukwazi ukuthola umoya ingcwele ungatholanga uJesu. Amen. So ukuze uthole umoya ingcwele kumele uthole uJesu. Yes. So njengoba ngichazile laphana kuActs chapter number 2 ikhuluma ngokuthi uPeter uthi nibhabhadiswe egameni lika Jesu bese nizothola ini isiphiwo sika moya oyingcwele. Yep. So ngamanye amagama immediately uvuma ukuthi uJesu uyinkosi yomsindisi immediately you will find a gift yaka moya oyingcwele. Immediately uzothola lolu phawu elibizwa umoya ingcwele. Amen. Okay. So ngisaya kuyo lapho kancane ne. After uPaul sekababekile izandla. Yes. Ane abanye bakhuluma ngezilimi, abanye baprofeta. Anithi? Yes. So ngamanye amagama sokuvuka iphiwo zika moya. Yes. Ngamanye amagama sokuvuka umoya oyingcwele. Ane? Yes. So ngiyacabanga ukuthi kokunye nje kuningi nje kakuvukile ngaleso sikhathi. Yeah. Uyabona? Kuningi okuqubukile ngaleso sikhathi.
Anit. Yes. So, ngamanye amagama umoya ingcwele Mr Shabangu akwenzeki angamkhumbuzi umuntu. Ukuthi ungubani. Yeah. Umoya ingcwele akwenzeki angamkhumbuzi umuntu isipho anikwe sona. Amen. That's why benyenza iexample ngalo brother lo benyenza ngaye. Yes. Ukuthi uphethe ibhodlela lephiya. So umoya ingcwele bekamkhumbuza Yeah. ukuthi wena Yo. ungubani. Amen. Umoya ingcwele akwenzeki Mr Shabangu. Azi ukuthi lo usindisiwe. Yes. Azi lo athi ungumntwana kaNkuluNkulu. Akwenzeki angeke amkhumbuze. Yebo. Umoya ingcwele you will always making a way ukuthi ngingamkhumbuza kanjani. Uzohlezi ayenza indlela ukuthi lo ungumntwana kaNkuluNkulu. Yebo. Ngiyakuzwa. Kudingeka ukuthi as singabantwana thina laba sike kasindiswa thina esindisiwe ungazitholi so suka Okay. ngoba umoya ingcwele uzokukhumbuza but uma ungamlaleli Yeah. it's another problem again. Yeah. Yo. Hey ngiyakuzwa. Uthi uma ungcela akakukhumbuze kuphela uma usuhlubukile kuye. Ukukhumbuza even usafika nje. Like usaphuma ebumnyameni usafika ukwamkela uJesu Kristu. Uvela kukhumbuza ukuthi wena kahle kahle ukuza kwakhe emhlabeni weza unesiphiwo esithile. Ukukhumbuza lokho kuvuka isiphiwo ngaphakathi kuwena. Yes. Ngesikhathi kuvuka lesi siphiwo ukhuluma ngelimi uprofeta. Yes. Uyakukhumbuza wena uyilokhu Wena uyilokhu. Okay. That's why uzothola abanye makase kasindisiwe sokuvuka lento yokuprofeta. Yeah. Ivuka ngani? Umoya ingcolo usuka amkhumbuza ukuthi manje wena uzele la Njengoba ususindisiwe nje. njengoba ususindisiwe Naye kho kwakho. nakho kwakho Engakasindiswa nje bekungeke kuze kuvele lutho. benye kuze kuvele lutho Because uma ungcela bezobe engakafiki kuye. uzabe ngaka. Okay. Mr Shabangu uma ungakasindiswa uma ungana Jesu Yeah. angeke wazi isiphiwo sakho. Uma ungakasindiswa uzocabanga ukuthi njengoba ngingakasindiswa uzocabanga ukuthi impilo engcono ukuhlala le etshwaleni. Impilo engcono ukuhlala le emakhoneni ubamba abantu inkunzi. Impilo engcono ukuhijack imoto zabantu. Yeah. Uzocabanga nje abantu awukakasindiswa. Awukakafika ekukhanyeni. Anithi. Yes. But once masocala usindiswa already nangu umoya ingcolo yazibonakalisa kuwe. Yes. Already umoya oyingcwele sekayazinze njani sekazibonakalisa kuwe. Uzibonakalisa ngani? Uzibonakalisa ngokuthi wena usuke wavuma uJesu. Okay. Yeah. Usuke wathi uJesu uyinkosi yomsindisi. Usuke washo njalo. Amen. Now umoya oyingcwele sekangenile phakathi kwakho kuwe. Sekayakufundisa. Yes. Mr Shabangu. Ithi ukutshela one thing. Yeah. Mina akekho umuntu ongifundisiswe. Le ngicela uyicacisa leyo. Akekho umuntu ongifundise izwi. Ngoba nokufunda kwazi. Nokufunda angikwazi. Yebo. Umuntu ongifundise izwi umoya ingcwele. Yebo. Umoya oyingcwele ongifundisa izwi. Yesimanga nje. Umoya oyingcwele ongifundisa izwi. Yebo. Akekho umuntu ozothi hey ufundiswe yimi iBhayibheli. Akekho umuntu owenze njalo. Umoya oyingcwele ongisizayo ngezwi. Ukuze ngiliqondiswa umoya oyingcwele. Yebo. Nokuthi ukwazi ukukhumbula ama chapter namavesi. Yes. Uye uma ongcwele. Uye umoya oyingcwele. Umoya oyingcwele uyakhona futhi nokukukhumbuza. Ukuthi uyakhumbula lo akuvulela iscripture sithize. Uyakhona ukukukhumbuza lokho umoya oyingcwele. Uyakhona. Yes. Ngikhumbula na that day ngisukile. But wangikhumbuza umoya oyingcwele. Wangikhumbuza ukuthi uyakhumbula la
uyakhumbula la uyayibona Yeah. so ngizama ukugcizelela lento le yokuthi once wamthatha serious umoya ingcwele umoya ingcwele uzolibela busy akukhumbuza Amen. uzolibela busy akukhumbuza Yebo. because yabona Mr Shabang Eh. ungalazi iBhayibheli from Genesis up to Revelation Okay. ngihlezi ngitshela abafowethu laphana eprison ngaso sonke isikhathi ukuthi ungalazi iBhayibheli from Revelation up to Genesis but mawungana Jesu awuyindawo. Amen. Kunjalo. Akusikho kwazi imibhalo. Yes. Uya. Ngihlezi ngigcizelela lento lengithi ungalazi iBhayibheli. Okay, it's not a problem ukulazi. It's not a problem ukulazi. But ungalazi iBhayibheli from Genesis up to Revelation. But mawungana Jesu. Mawungana Jesu. Ay inkinga leyo. Yebo. Inkinga enkulu. That's why that's why umoya ingcwele abantu abazi imibhalo kakhulu Yeah. akahlali kubo uyicaphele leyo. That's why abantu abazi imibhalo angithi banosathane ngicela abanyizwe kahle. Angithi banosathane angithi abasindiswanga. Ngizama ukuvezana Mr Shabang. Ngizama ukuveza ukuthi umoya engcwele uyakhona ukukufundisa how to relate nabantu. Yeah. Umoya engcwele uyakhona ukukufundisa nezinto ezijulile la ezwini. Amen. Uyakhona ukukwenza lokho umoya engcwele. Yes. So kunabantu thola ukuthi akhulume kuphela. Ungamsoli wayakhuluma kuphela. Yeah. Uwazi izwi. Is nothing wrong ukwazi izwi. But is wrong ungafuni wamkela umuntu umnikazi wezwi. Yebo. Ngoba indaba inobudlelwane noJesu. Yeah. Indaba inobudlelwane noJesu. Yeah. That's why esikhathini esiningi ngivamso ukuthi you must always ukuthi be a good standing noNkulunkulu. Yes. That's why ngivamsa ukuthi be a good standing noJesu. Because immediately uthi uJesu uyinkosi yomsindisi. Kulapho umoya ingcwele uzokufundisa. Amen. Kulapho umoya ingcwele azokufundisa. Yebo. Ukuthi umzalwane akaphili kanje. Umzalwane uyenza kanje. Uyayibona? So inkinga Mr Shabang. Once saqima umoya ingcwele. Sokumoshakele. Yeah. So that's why ngivamsa ukuthi ngisazoyivala. Yebo. Ngivamsa ukuthi kulaba seba backslidile sebasukile. Yes. Ngivamsa ukuthi khumbula la uwe khona. Yebo. Khumbula ukuthi mawusindiswa kuyenzakaleni. Uma usafuna ukuthi uzibuyisele enkosini. Yep. Hamba uyofunda. Incwadi yeActs chapter number 2 umfunde wonke. Yes. Uzokhona ukukhumbula. Yebo. Ukuthi wephi. Yebo kunjalo. Because yabona Mr Shabang. uSathane. Yebo. Inkinga kaSathane yazi kuphi? Inkinga kaSathane umuntu oqedayo. Amen. uSathane akathuswa umuntu oqalayo. Amen. uSathane uthuswa umuntu oqedayo. Yebo. That's why uzothola makugula umuntu esibhedlela. Abanye banokuthi ngicela nibize nabafundisi bazongamkelisa uJesu, abafundisi babazalwane bazongamkelisa uJesu. Yes, Ane? Yebo. So once lo muntu aqala amkela uJesu, kulapho igama lakhe selibhalwa encwadini zokuphila. Yeah, kunjalo. So inkinga kaSathane umuntu oqedayo. Yebo. uSathane akathuswa umuntu oqalayo. uSathane uthuswa umuntu oqedayo. Hey, ngiyakuthola lapho. Yebo.
So ngizothi Yeah. kuwe namhlanje lo ongakasindiswa Yes. zibuyisele enkosini mfethu. Yebo. Livumele lo Paul ukukhumbuza ukuthi wena ungubani. Yes. Luvumele lo Paul ukukhumbuza ukuthi wena you are belonging in Christ. Amen. Inkosi yomusinibusisi. Amen. Nami ngiyakuzwa senze ukhuluma ngophawu. Futhi uyibeka kamnandi. Kahlahle nje uyiqedile indaba. Bawuthi qala yamkela uJesu abe inkosi nomsindisi and then uzothola umoya ongcwele. Oyosisiza, oyosigayida kulona lonke iqiniso njengoba usho. Futhi ngathi nje nami kumuntu olubonayo lolu phawu. Mhlambe lokho eliziba noma elikhahlele engalifuni. Ngizothi mina ungadineki because umoya ongcwele uzobe lokho ekuvezela. Mhlawumbe udineke wena kungenzeka futhi akuvezele nje ngohlobo lokuthi uthi uvula iradio uvela umamele nje umshumayeli umfundisi eshumayela uthe yiya ngibafuni laba uthola ukuthi ushintsha ichannel mhlawumbe iTV or mhlawumbe khona la kumasuma ku-social media uvela uhlangane nenkonzo nje uthi naba laba engabafuni kanti umoya ongcwele bezokukhumbuza ngesikhathi wena uthe ngibafuni laba ushifta ushintsha ulahlekelwa yilokho obuzokukhunjuzwa obekuzokusiza. Ngiyakuzwa kuloko kushoyo. Injalo. Siyabonga kakhulu mfundisi ulethe message emnandi kakhulu. Siyabonga nje inkosi ayigcine kubusisa amazwi akho okugcina. Amazwi ami okugcina ne. Yebo. Amazwi ami okugcina ukuthi ngifuna ukukhuluma nabafowethu. Yes. Amazwi ami okugcina. Ukuthi uNkulunkulu uyamthanda umuntu. Amen. Kepha uNkulunkulu isono yasizonda. Amen. Okay, ithi ngibeke kanje. uNkulunkulu umuntu othakathayo. Uyamthanda. Yes. Kepha ukuthakathi akabufuni. Amen. Umuntu ofebayo uyamthanda uNkulunkulu. Kepha ubufebe akabufuni. Yes. Amazwi ami okugcina. Fana nemonkey. Ane imonkey maliqala lizama ukubamba igatsha bese lihluleke ukubamba igatsha liwe lithi bhu phansi bese imonkey igcina seyenze njani manje igcina seyithi I'm not a failure. Okay. I fail ukulibamba leli gatsha. So imonkey liyasukuma layithintitha and immediately lisukuma lithintitha liyaqhubeka loyibamba futhi leli gatsha. So ngamanye amagama ngizama ukuthini ngizama ukuthi uma uzazi ukuthi uwile. Yes. You are not a failure. Oh. Sukuma uyithintithe. Yes. uNkulunkulu akakasho ukuthi you are a failure. Okay. Yebo. uNkulunkulu akakasho ukuthi uyisihluleki. Yebo. Why uthi wena I'm a failure? Kanti yena akakasho. Kanti yena akakasho ukuthi wena you are not a failure. Yebo. So ngizothi kuwe go read Romans chapter 8. Amen. Laphana ku Romans chapter 8 ithi there's no condemnation Yes. in Christ. To those who are in Christ. Yes. To those that are in Christ. Amen. Ngamanye amagama masoku uJesu Yes. akusekho ukwahlulela. Amen. So musu ukuzikhondema. Okay. Musu ukuzibukela phansi. Yebo. Khumbula ukuthi God love me. Amen. If uzwa lamazwi athi you are the failure akusunkulunkulu loyo. Yes. Usathana uqobo lwakhe loyo. Yeah. So ngizothi kuwe you are not a failure. Yebo. God loves you. Abafuna ukukuthinta? Bangangithinta ku 072 Yes. 27611157. You are not a failure. God loves you. Sithanda sonke. Futhi yasazi namba nobu wiki bethu yasazi uqinisile. Sazi ngamunye that's why mangabe ekukhumbuza akakukhumbuzi esiqokwini ukukhumbuza uwedwa. Omunye nomunye because sazi ngamunye. Uqinisile mayakasho ukuthi siye ngama failure kusho ukuthi asisiwona ngoba vele wayengadalanga ama failure. Izimo nje zasemhlabeni. Kodwa masibuyisana noNkulunkulu siyabuya sithola amandla
ngomoya ongcwele. Angizwile mfundisi. Inkosi ayikubusise igcine. Imnani le message ozenayo iyasikhuthaza, iyasivuselela. Ithi nakumuntu obekade sesukile, hey buya uze kuNkulunkulu. Sinibonge nasemakhaya, inkosi nje ayinigcini nibusise, sinithanda ngendlela esimangaliso. Ngomusa wenkosi uJesu Kristu asiphinde sihlangane kwivideo elandelayo. Amen. Amen.